Asikubingelele dadewethu sikwamukele ohlelweni lethu Ingonyuluka. Akucacisela umbukelo sekhaya ongazi ukuthi ubani wakwabani ngaphambi kokuba singene odabeni. Igama lami nguSimangele ngwakaHlongwane. Okay. La ngazalelwa khona kodwa manje ngisebenzisa uZungu. Okay. Ngezimo zempilo. Okay. Siqale ekuqaleni ke ngane yakwethu usithathu sibeke ngaphambi kokuba sifike engcikithini noma esizathwini sethu sanamhlanje ukuthi yini edala ukuthi size sifike noma size siqophe lolu daba ngendlela esiqopha ngayo. Asiqale ekuqaleni kwenzakaleni kwayapi uma kukhona umbuzo lapho nalapho ngizobe sengiyabuza. Okay. Ngicela ukuthi Isitatulik Media engisize ngicela ukuthi ngisize engifundise uma. Okay. Uma ungizalayo igama lakhe uNonhlanhla mina ngokwazi kwami ngazi ukhoza. Kodwa kuhambe kwahamba ngathola ukuthi uzibiza ngobuthelezi. Okay. Uma ngikhule kahle kahle ngiwase Bergville. Okay. eBergville eZwelisha eOlvershoek. Okay. Kodwa kwamanje sengihlala kubuka ma eRoodale. Okay. Okay. Ngihlala eRoodale but njengamanje ngamatoho ngila eThekwini eMlazi. Okay. Kusho ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule ngihlala noma. Uma walahleka. Engicela ababukeli bangisiza ukuthi bangifundise uma ngoba walahleka engingamazi ukuthi walahleka washonaphi. Okay. Kona noma sekukudala cause walahleka ngo89. Okay. Cause uma ngibaliso ukuthi isikole ngasiqala nini. Oh, all right. Ezalahle ngo89 nango90 ngaqala isikole. Okay. Kulahleka kwakhe bengihlala naye eWinterton. eWinterton eMampemvini. Okay. Khona indawo ebizwa ukuthi eMampemvini semaplazini. Cause ngiqabuke ngathini ukubona ngibone sengilapho angibonanga ngisahlala la uma egane khona ekhaya. Usho ukuthi mengihleli noma ngihlale noma ke sahlala sikhula ke bekuma kusiswa momdala kuyimina kumfana ongilamayo. Okay. Nomunye ubaba owayithandana noma. Okay. WakaMasibuki isibongo sakhe. Usho ukuthi sihlala noma uhambe kwahamba uma ithandana nalo baba. Methana nalo baba kukhona isikhathi la akangishaya khona kwamina wangishaya wangilimaza. Kusho ukuthi yamcasula uma leyo nto leyo kangangoba bazi baba nengxabano ukuthi ingane zami ushaya kanje ngoba nakungazali. Waxolisa kwadlula. Ithe kuphela kwesonto wahamba wayophuza wabuye ebusuku kwakuwabo 12 ebusuku. Wanokha. Yebo. Umenokha kusho ukuthi uma ngamuzwa. Ngenxa yokuthi ngiyashesha ukuzwa into eshaya isicapha noma kuthiwa ngilutho ngomnjana. Ngimvuse mama khona umuntu oshaya isicapha. Yebo. Avuka uma abuza ubani athi ubani ufuna ukwenzani kade nginokha lana wena libele indoda yakho. Avula uma angene lo baba uphuzile uphethe isigubhu esinotshwala. Angena hlale phansi akhaqa umathi ngifuna ukudla. Awubona ngibuyile ngifuna ukudla. Ayi uma asukumeke umuntu uma umuntu ophansi asukume amenzela ukudla amnikeze. Memnikeza ukudla vela akukhahlela chithekelele athi ngibasela umlilo khona ngo12 ebusuku. Ngibasela umlilo ngifuna ukotha. Abasuma amshaya ameqise lo mlilo amthuka ambize ngawo wonke amagama. Waye umuntu wayinodlame vele. Waye umuntu onodlame ngoba ehambeni kwesikhathi agcothe sitholile ukuthi umuntu okanjani. Okay, qhubeka ke ma. Thina sasihleli nje phela sihleli nobaba sazi ukuthi ubaba wamshaya kumama wamshaya ukuthi uma waphunyuka wabaleka umebaleka kanti khona la ekhaya kunamasimu ngoba indawo yamaplaza imizi ithanda ukugqagqana. Kulinyiwe la ephambi kwezindlu. Uma aphume aqashe khona la ngenxa yokuthi ushiya ingane endlini akakwazi ukuhamba kwami. Okay. Aqashe lapho le ngane ngilamayo umfana umlungiseleni abese ngathi uyaphupha like uphupha ngathi uyakhuluma. Athi angimvuse uthini wena ivuka ingane athi uthini uthi ubaba wakho wenzeni omako bebe ubaba wakho la wozala khumbula ubaba wakho ayishaya ingane uyacabanga lapho sibancane kanjani. Ayishaya ingane sibathathu manje sisele usiswa momdala uphumelele kube yimini uSimangele bese kuzoba umlungiseleni. Lo ka4 asikhulanga sihlala naye ngizengambona nami sengimdala.
because wayehlala kagogo eBhethani. Wakhulela ehlala khona because mengizwa kuthiwa wathathwa ugogo. Okay. Phelelani igama lakhe. Kuthiwa wathathwa ugogo wathi ucela ukuhlala naye ngoba wayengenabo abantwana. Okay. Hayi ke lo baba lona ke ashayile ingane ayikho into isikhala engashayi ngaso. Impama kaBushu, sitswepu, isagila, induku yomkhonto ngala ngemumva. Ayishaya ngempama ayishaya udongweni kanjena ingane iwe phansi athi ayivukila le phansi ayishaye la emhlane. Uyishaya sithuke nathi lapha ekhoneni. Abese leso sikhathi ayishaya ngesikhathi siyahamba. Athi phumela phandle, ambofuna unyoko. Phuma ingane imemeza ikwazi phela uphuma iyasabise ukumnyama ime lapha nomnyathi uyapha emnyango ima lapha ngomnyango memeza uma wakhe imemeza ingane mama mangabe ke setholakala uMasezo uthi wayeyizwa ingane imemeza manje ukuthi akakwazi ukuthi amemeze naye kakhulu ukuthi uwoza ngoba wayengazi noma ubaba lo useduze kwayo noma uthi wale ukuthi woza ingane wazi wathi lo baba ayibuyi ingene endlini yangena endlini wathi vala isicaphu waqhubeka lapho futhi wayishaya ingane kwaze kwasake kuthe la aqala khona ukusa ngoba kwakusehlobo uma sengibuka ikhathi zokusa athi wayishaya wazela ke uyazela lapha nesitulweni nayo utshwala bakhe iphuma ingane usisaphume ahamba yobasa because yethu zama ukusiphekela aphuma yobasa iphuma ingane ithi nje qekelele phambi komnyango ichame umichama ivele ichama igazi ngiyibuke iwumfana ngiyibuke indaba uchama igazi izithulela ingane ivele iphenduka ingene endlini ngiyilandele isemnyakeni emingaki mhlawumbe mongathi uyangathekisa yayingemumva kwami because mina ukungena kwami isikole ngiyacala ukuthi ngangena ngino 7 Nkosi yami ngangilapho ngangino 7 years ngene isikole ngase because azange bafunde ama grade lasefunda manje lengane encane ngangena sengena primary ayishaya ingane bese niphenduka mayise iphendukile ifike lapha ivele ifikiwele phezukombhede la kade ishayila khona hayi phezukombhede sasilala phansi ivele la cha la silala khona okay ivele iwele phezukwengubo lezi silale kuzona ngithi ngiyamdlalisa into ngiyamthinta ngimbiza mlungiseleni ithuli ingane ingangiphendi ngimeni ngiyayiphusha vele iginqike vele ngiphume ngejubane ulele ubaba lo lapha esitulweni memeza usisi imlungiseleni akasavuki athi akasavuki ngithi mine angishiye lapha phuthu methe afika ethi uyayiphusha kangingana yenze angidonse ngengalo athi angiphumele phandle ngihambe ngikamakhelwane ngobizo ubaba bakhona babuye bezobheka ukuthi kwenzakaleni ngifike ngisho ukuthi ingane ishonile Nkosi yami babuye kobaba labayana babuye sengiyakhala ke nami ingane ishonile ingane athi baba indaba bangithatha bangiqukula bangiphathi indaba kwenzani ngithi mina uThosi singizonicela ubaba lo yana ufuna ubaleka sebulala ingane bathi angisale khona ungabalandeli mama khona ngasale nami bazombiza umama lo wakhona mangabe ukuthi bese bekushawe umkhosi kuhlaba umkhosi kumenyezwe nabanye omakhelwane bathi bayafika ekhaya siyabaleka segibele ehashini bamthule ehashini bamhlalise phansi kuthiwa ndoda awukwazi ukuthi ngafike uwenze lesimo senzile bese uyabaleka kumele amaqala akho athi uzama ukugoloza bamshaya bamngenisa endlini qaleke phansi bese kufika endlini ke sibizwe ke sonke ke ngibuyiswe nami mhlalise phansi endlini kubuza ukwenzakala nasi sichaza isitori wabuza ukuthi uphuma weni sisho ukuthi uma uloku ebaleke ebusuku asimazi ukuthi uphi bese kuthiwa umama ke abazama ukuthi baphuthe bombe bese abanye obaba hayi sizosasihashi ngcono sigibele sihambe sombheka bahambe bombheka kamlungu wakho uma bamfice khona uma wayesenza kamlungu angimazi igama lomlungu ayesenza kuyona bafika kamlungu bamtholeke basebebuyana naye bese kufonela amaphoyisa ke abuya amthathe lo baba bemthatha lo baba ahambe naye bese kuthiwa kusasa uma akabuye nathi enkantolo kuzowazi ukuthi kuchaza ukuthi kwenzakaleni okay na impela umavuya sasa asigeze sihambe senkantolo sifike enkantolo ke usezithathwe zonke izinto edemsha ngazo amaphoyisa azithatha hamba nazo zafeza bekwa la sethiwa sichaze kwenzakaleni ke hayi sicha noma unikeze ithuba chaza qede kunikeze ithuba chaza qede bese kunikeza nami ngichaze bese thiwa ayike ndoda uyazi ukuthi vele uyi130 kada ufunakala kanti wena uzifihlela uyawazi amacala akho abantu angazi basendaweni ethile abantu babulala kanjani abanye kanjani uyi130 kahle shuthi umama behlala esigebengu wena mama uhlala esigebengu bongazi isigebengu lesi siyafunakala uvezwe nala epolice station ithombe zakhe ayikathathwa aboshweke ke bese siyayekelwa ke thina ke bese siwa kuma kulungile ke ma sungahamba nezingane imina kumncane kusiswami
sihaphume nayo uma wayefake isijalimane ebopha itshali njengokuthi ushonelwe umntwana lo muntu wasemakhazini kwangangcwatshwa Oh, okay. umntwana lo owayeshoniwe semakhazini ufanele kulungiselela umngcwabo Okay. aphume nathi uma police station mefika uma into engikhumbulayo ukuthi sasisendleleni yabo indlela ezizulu esemakhaya enotshani obude sasilapho ngagcina nje lapho ethi ngiyanishiya ngiyahamba nani uma simbamba sidonsi ingubo lezi azimbethe ukuthi ma usibale ushiya yaphathi angazi nami ngiyaphi nizosala la angazi nizokwenza njani ningangilandeli How? ma uyaphi kubuza usisomdala message wathi uma uzobona ukuthi uyaphi sasala lapho ke sakhala ke lapho ke sahlala kwazi kwaba uma sengibona ngoba sengikhulu kusho ukuthi kwakuyikhathi zokubuya abantu abasebenzayo Okay. sebuyile emakhaya sathola abantu kwesileli phansi lapho kusho ukuthi ngenhlanhla nangoNkulunkulu kwasiza ngoba sikwazi azange sirepheke sificwa abantu ke lapho ke bese besithatha ke abantu bambi bethozisa ke ingane zithola izingane lana sizithola umunye makhelwane othi hayibo ingane zakamakhelwane wami lezi ekade ehambe noma wazo ubuma weni uMasimas Ish. thathwe ke manje ke asazi sohlaliswa phi sithatha omunye ugogo sihlale kwakhe hayi sihlale kubonakala ukuthi lezi ngane mawaza katholakala size sikumenyezule nala kuma redbeni ukuthi kunengane etholakele kanje kuzwe umkhulu ubamncane kababa wasemaplazini kuzwe yena kuma kuzwa yena ke bese hamba ke ethatha inamba ka phone yakhe ukuthi kunengane etholakele athi ingane zika mfowethu lo mdala Okay. ubaba kababa umkhulu lo uthi mfowethu uthi ubhuti omdala bese kuthiwa hamba ke ingane zozithola emzini okanje asifike umkhulu nangempela ke ekhaya lapho kulowo muzi loyo asifice khona abese ucela ukuthi ke basihlaliswe kwamanje usaphuthuma ekhaya uzofatshela ugogo ozala ubaba uzobuya zosilanda nangempela kwafika ugogo ozala ubaba ezosilanda ke sinosiswa umdala Okay. sahamba kanjalo kusayohlala khona ke ekhaya kubuka baba ke wacaca ukuthi kufanele manje athinta ubaba eThekwini ngoba baba wayesebhungisa ehlala eThekwini nomunye unkosikazi Okay. Kwenzakalani ke ngalo osemakhazeni kugcina kwenzakaleni uyangcwatshwa noma kwagcina nje lapho anazi ukuthi kwaqhubeka kwenzakalani? wahlala ke emakhazeni kugogo wamthinta ukuthi ke kufanele ubuye phezulu ncwaba ingane Okay. ubaba wangeza wafika ngosuku lomngcwabo ugogo wazithwalela yena indleko zakho umntwana lo kwawuyena olungiselela ukuthi umntwana angcwatshwe nangempela ke wangcwatshwa kwafika uba ngosuku lomngcwabo Akekho njalo umama ngcwatshwa. akekho nje uma uloku ehambe ngalo lusuku lo Okay. akabuyi ibheke akenza ilutho nje okwese abantu bakubuya bazi laba behlala khona noma sebethuthile but uyakwazi kukhona abanye abasasele kulo ndawo le akhulela kuyona uma ngoba uma angazi noma ngaqala esinye Akunankinga. ngoba uma sengizwa manje uma wathathwa umfowabo umfowabo wathathwa umfowabo omdala wayohlala naye ngoba wayeganiwe engenaka abathola abantwana lento yokudala ukuthi uma ungathola umntwana uthathe ingane uhlala naye yona wahlala namkhulisa kuma uphuma uyoganela ekhaya nje uhlala kabhuti wakhe ngoba nesibongo salezi azasibiza wabiza isibongo sakakhoza ngoba ehlala kabhuti wakhe omdala lo ukhoza usho ukuthi kuhamba ke sahlala ke impilo ibenzima ngalendlela esimanga kangangokuba ngikhule ngihlala kamamncane ngiphume kulo mamncane ngihlale kulo ngiphume kulo ngihlale kulo ngishintshe ngimuve ngiphindele eBergville ekhaya ngisuke angilande futhi ubaba ngibuye ngizohlala ihlukumezeke kakhulu sisi indlela engimdinga ngayo uma ziningi izinto engizidinga kuyena kumanje nabazukulu nabazukulu mina ngiganile ngiganile kaMbhele Okay. abazukulu bakhe fanele banakwe yimina ubaba ushonile ingane yakho ubaba yashona Oh bakithi. Phephisa gogo phephisa. Phephisa sithando sami phephisa. konke lokhu kufanele kutholwe yimina Sorry mama sorry. Phephisa tata. Impilo vele njalo. Ayibi nabo ubele ubuhlungu buphindelela kithi. Uzoba nemibuzo eminingi kodwa kwenzekanga ngephutha. Okusho ukuthi uNkulunkulu wakubona ukuthi unamandla okubhekana nakho. uma ngiyamfuna sisi kakhulu Phephisa salikazi phephisa. Phephisa tata.
Washona ubaba, ubaba fanele ngimnese. Oh bakithi. Amlahlo mamncane. Wanakekelwa wena. Fanele ngimnakekele. Shona umfowethu. Fanele ngicatshwe yimina sisi. Oh bantu. Kaphisa thalehla somo. Ehle somo sando sami. Ehle somo. Ngoba mhlawumbe ngimngaka nje mhlawumbe ngoba ngakamngela ukuthi uNkulunkulu ukhona uzongisiza kuwo konke. Phephisa kana. Phephisa sami. Ngoba khambi kwahamba uma wathi ngamthola. Usho ukuthi ngokuzwana nabantu. Yeah. Ngoba ngathathwa u-auntie. Owayenetafula edrobheni eBigville athi ngizosebenza khona. Okay. Kusho ukuthi ngazwana nabantu abanye omunye usisi wayedayisa khona eBigville edayisa imbuzi. Le mbuzi kanti ezalo umlungu osetshenzelwa uma. Okay. Kusho ukuthi lo sisi lo ngimjwayele bese ekujwayeleni kwami naye bese ngithi hayibo uhlala phi athi ngihlala eWinterton. Ngithi kephi indawo asho ngithi hayibo yazi ngalahleke lo ma ukhonjwa ngala eWinterton. Athi ngisebenza kamahamba mina khona umlungu ethi umahamba lapha eWinterton. Athi masokhuluma yazi ngiyakubona uyafana nalo mama. Enalo mzimba onawo. Ngithi mina ayibonge kuma lo uNonhlanhla ngithi athi hey uNonhlanhla. Ubizwa uthi uMakhoza uNonhlanhla igama la ngithi uma ngithi ngiyacela sisi uhambe uyekuyena umtshele ukuthi ngiyamdinga. Okay. Zazisekhona lezi ingane zakhe zonke kusisi wami omdala nobhuti nobaba wayesekhona. Ngithi siyamdinga umtshele ukuthi udingwa ingane zakhe uphumelele uphelelana usimangele. Hayi nangempela sisi ajabula athi hayibo yazi ngizofika ngimtshela afa ezojabula uMakhoza eza ukuthi kunezingane zakhe ezimfunayo. Fike lo sisi emsebenzini ngakusasa ke ambone amtshele ukuthi ayibo wena uNhlanhla kunengane yakhe engiyibona izolo ekuthiwa usimangele. Wavuthula ongakazi uzulibona. Wathi nje uzowathi uhambe uyokhuluma nalowo ngane buhlanganiswa yini ungaphinde nje ungabiki ingane obuye nje nayo la izoyitshela ukuthi yazi ukuthi mina indoda engihlala nayo ngathi anginazi ingane. Hawu. Le ndoda engihlala nayo izofika ithini mawusoqhamukisa ongiqhamukisela ingane engayiphika mina. Wabuya usise ephatheke kabuhlungu nje sisi cela ukuphuma kule nto yeni noma wakho ngoba ngiphoxile bengithi mina sengimtholela ingane zakhe naye uzojabula manje mesekhuluma kanje cela ukuphuma kuyona. Kube khona lo sisi lo wayesebenza ngiyacabanga ukuthi wayesenza emaplazini ngaphakathi. Okay. Bese kuzoba yilo yena edayisa imbuzi edrobheni. Because umlungu wayejwayele ukumfika amshiye nemoto inembuzi amlanda entambama. Yeah. Naye ke bese ngijwayelene nalo sisi lona ngithi mina ayibo usaze kumupha umlungu angani nami ukuthi ile engenza ukuthi ulokhu ubabuza. Athi na ngisebenzela umahamba nje ujwayele ukufika la wazi umbone lo ngithi mina ngiyambona ngithi awu usazela umahamba ukhona umama kuthiwa uNonhlanhla lapha emsebenzini athi uNonhlanhla kade ngibona manje la edrobheni last week. Ehamba ethi uye ebusingatha kubaba wakhe uButhelezi. Ngithi uButhelezi ngithi sisangizokhuluma kakhulu lapho kodwa ke uma loyo wabe ungangibizanga wathi simanje bengingazi ukuthi uma wakho. Ngiyocela ukuthi uma kwenzeka sengimbona ngikubize nakho kanti sengizobuya ke eBigville sengibuya sengizohlala la eThekwini nobaba wakhe. Ngabuya ngazohlala la eThekwini nobaba wakhe naku baba engasekho nje inhlobo right. Ngabuya ngahlala naye kubaba wakhe. Angizange ngisambona ke lo sisi. Before kodwa ngibuye ngizele eThekwini. Ngaye ngazama ukusuka ngihambe nje ngiyombheka straight uma khona lapha eWinterton. Ngagibela ama taxi ngafika ngehlika erank. Ngakhupha ngaya ngoba kuthiwa khona ilokushi lapha phambili. Yeah. Ngafika elokushini kwaku7 ekseni ngifika. Ngicela ukuthi singambheka kwazi kwashona ilanga wazwasha u5 ngeke ngimbheke ngihambe emalokishini ngiguduza hambe ngibuza lutho khona umunye mababa ngikhombisa yena hayi washo ukuthi hayi washe esinye isibongo azange ayele kulesi sakaButhelezi nokhosi washo nje esinye isibongo hayi ngabothi hayi ngahlala kwako1 ngahlala ngalinda nje kwalaphela ngaqala phansi ngambheka hayi ngathi ngabofo ngabona ukuthi ngeke angihambi agibela ngahamba ngaphindela emumva ke kwahamba isikhathi ngase ngiyabuya ngiza la eThekwini. Okay.
so nje ngizamile kakhulu manje angimtholi ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga akaqhamuke. Yeah. Omunye umuntu mhlambe obukayo ngazibuza ukuthi sewumdala ungaka yini engenza ukuthi ufune uma wakho noma mhlambe yiziphi izathu ezingenza ukuthi umfune ekubeni usukwazile ukukhula uzofike kuleli zinga ungathini mhlambe kumuntu onalowo mbuzo. Uma ngimfunela kakhulu uzele unabazukulu manje. Ngifuna uma abuya azohlala nabazukulu ngoba usisi wakho omdala. Usisi wami omdala washona washiya ingane. Okay. Umfowethu ngimlamayo washona washiya ingane. Oh bakithi. Le ngane kasisi wami omdala inengane nayo. Okay. Ayusebenzi. Ayiwuthola umsebenzi. Ile ntombazane manje ino 14 years. Mina njengoba sengiganele ingane kaMbhele. Awukwazi. Angikwazi ukuhlala nabo. Uma ngabe ngabuya kuningi sisonga ongenzeka ngoba nathi size sibuye ngibiza isibonga sakaZungu nje kubo wakho ma ingenxa yokuthi kunezinto ezingenziwanga ngoba ngathi uma egana kunosiko lesinto elithi uma afanele akhishwe kubo alethwe ekhaya. Yebo. Nasekhaya bamamukela alenziwanga lelo siko. Leyo nto izo affecta nami ekwendeni kwami. Kodwa nje into engiyifunela yena kakhulukazi abazukulu abuye ekhaya. Ukuze noma kakhulukazi ke futhi enye into ngifuna ukuthi abuye ithambo lakhe. Yeah. Kunezinto ezingenzeki kumina ngenxa yakhe. Mhlawumbe uma bengavela mhlawumbe ngingaba ngcono. Ngichithelelwe izisu uma ngihamba ngebantwini kuthi uyena uyakhala la ekhona. Uthi angibheka. She. Phephisa talo. Phephisa mama, phephisa. Ziyela kufoma sizizwe uyachitheka. Nkosi yami. Bathi uyakhala ukuthi unengane yakhe engezihlakaniphile. Akazi ukuthi ayimbheki ingane la ekhona ufuna ukubuya ekhaya. Manje angazi ukuthi wayipha ngabuyi. Yeah. Ngiyakhulela ukukhulela izisu siyaphuma. Bakithi. Njengamanje anginayo umntwana. Emshadweni wakhe kaMthuli. Bona abathathu basemshadweni lo munye wangaphandle. Bakithi. Phephisa sano sami. Kuyeke makukuthi uyalithola ithuba lokuyibuka le video kufinyelele kuyena imapha amazwi ongawasho kuyena nanokubaleka kwakhe mabekunikeza umkhondo ukuthi abaleke angazivezi kuwe kunalokho abhoke ngolaka ungathini wena kuye ngezinto ezifana nalezo noma mhlawumbe usanalokhu yakusaba ngokuthi indlela engayishiya ngazo ingane zami angisenawo amandla okuyizibheka nokuyimela ngiyikhulumele ukuthi engakwenza abantwana bami ngakwenziso 1 no 2 no 3. Okwenzeka sisi kwenzeka. Angeke ngikwazi ukuthatha into eyenzeka kudala. Yeah. Ngiphinde ngiyibuyise ngoba izongilimaza enhlizweni nami. Ngilimele kakhulu sisi. Uningi okwenzekile engeke ngikwazi ukukhuluma nje. Acishe ngalepha abantu awu-15. Phephisa gogo, phephisa mama. Phephisa sisi. Phephisa. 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 Asikisi ngiyazi kubuhlungu kuyazwela kuningi futhi. Phephisa sisi phephisa. Phephisa gogo phephisa. Ngiyazi kubuhlungu kuyazwela futhi kuningi sisikakhulu enemibuzo eminingi oyibuzayo ukuthi kube bekakhona ngabe kwenzekile yini ukuthi ngoba ngabe wangibukela. Ngiyazi kwangeke kuze kwenzeke kodwa ke konke sisi angeke ngize ngikwazi ukumbambela amaqhubu. Ngicela ukuthi yena avele. Yeah. Ngiyamdinga uma evelile ukuze kusasa mekwenzeka ukuthi uNkulunkulu yamthatha ngazi ukuthi ithamba lakhe leli bonke ngiyabazi because ngikwazile ukuthi ngibabeke la ngibabeka khona. Yeah. Ngidinga yena ke manje. Okay. Anomelala uNkulunkulu emkhumbula ngazi ukuthi walala phi. Hayi ngamanje uma ngamazi ukuthi ngizomthathaphi. Ukuthi kwenzeka
Yebo kwenzeka kubhlungu kodwa ekugcineni kufanele kumele kwamukele impilo iqhubeke mayefika futhi niqale kabusha ningasabuyele ebuhlungweni ngingasabuyele emuva kuzogcina kungilimaza kakhulu yebo kona ngilimele ngicabanga ukuthi into engangilapha emoyeni ukuthi aqhamuke kuzobe sengiyaphila okay ngeke ngizaba nayo into eyinkinga kakhulu yebo ngingaba nayo imibuzo kodwa uma uzongiphendula indlela ngiphendula ngayo angizokwazi ukuthi ngimbambele ama-grudge cha kodwa ukuze uphole kunezinto kumele uyibuze kuye bese uthola impendulo zazo yebo angifisi ukuthi ngilwe naye okay kumuntu ke obonayo othi ngiyamazi uma wakho ngiyakulekelela lana lana noma yini ofisa ukuyisho kuye ngamazwi okumncence ukuthi musukuthula wazi ungibona ngigobhoze inyembezi ngekhala ngizincengela ngifuna uma wami yini ongayisho kuyena ngiyacela ukuthi nabambonayo ngoba njengamanje ikhona into ethi unengane esebenza iWinterton ekwaPhepha okay ngiyacela ukuthi mangakuthi ukhona lo mntwana naye uyayibona le video avele asivezele asilandelise ngomkhondo wakho uma ukuthi la ikhona ukiphi engicela kakhulu ngoba abantu abazongisiza ukuthi bangisize ukuthi uma avele aqhamuke usizo lakhe ngiyalidinga kakhulu okay ngiyazi ukuthi abahlulwa lutho abalaleli uSouth Africa yeah okay ngicela ubenze beunderstand ukuthi ukuthatha leli igcathu la namhlanje kuwe ukuthi uzugcine usuzoqopuda bolufana nalolu bengesikho ukuthi ubufuna ukuhlaza umama noma ubufuna ukumlimaza kepha ubufuna ukusizakala ubenze beyizwe lento ukuthi sengizamile ngandlela zonke kodwa ibingekho enye ebengingenza ngayo kuze kube ile engiyibona ukuthi yona ezosiza ngizamile kakhulu ngizamile ngoba ngize ngasho nasekhaya kubo wakhuma ngathi ukhona uhlele ngizolizama ngizamile impela kakhulu ngimfuna ngingamtholi okay yiko ngithathe ithuba lokuthi ngibhalele usetele kumidi ukuthi angisize angitholele uma ngoba ngibonile uyabasiza abantu abaningi okay kodwa ngiyazi ukuthi nami ngizosizakala ngeke ngasizakala okay ngizosizakala kakhulu kulungile siyabonga kakhulu sinethemba nathi lokuthi sizothi masifake inkundleni zokuxhumana baningi abazobambisana kanye nathi ukuthi simthole umama sikwazi ukuyokhuluma naye noma ukubuyela kuye sinibuyisele ndawonye nikwazi ukuqala phansi impilo nibambane nibumbane ngoba okuhle kakhulu ukuthi sisezwa kuthiwa ukhona uyaphila ilokho nje okusijabulisayo okusho ukuthi mawami nawe lapho ngasekhama ukuthi uyakwazi ukusibona uluzwe lolu daba nangu ndodakazi wakho uyazikhalela uyazicelela ucela ukuthi ubuye ekhaya akukho kunye akukho kuningi uyojabulela ukubona kuphela okunye nokunye senokukhuluma emva kwalokho akukho futhi akubambele khona nokwenzekile kwakuwakudala impilo isengakwazi ukuqala kabusha abazukulu bakho bayakudinga njengogogo wabo ukuthi uzobafukamela ubakhusele kukho konke okungenzeka kubona undodakazi wakho uthwale kanzima ukhona ungakwazi ukumlekela siyanxusa kuwona wonke umuntu ongaba nosizo lokuthola umama noNhlanhla ukuthi siyacela athi azama ukusithinta siyistetele media ukuze sizomxhumanisa nondodakazi wakhe ngoba uyalazi ikhaya uyazi la wayesuka khona yini esinzima ukuthi ubuyele emumva uyolungisa noma abanye abantwana bengasekho kodwa usakhona oyedwa osele sicela ubuye uzobambisana naye siyathembisa futhi ukuthi kukhona konke nizosisiza ngakho nizobambisana kukho nathi sizokuthatha sikusebenzise ekugcineni akwazi udade wethu ugcine sizakele ukwazi ukuthi umndeni ungafi uqhubeke kuye phambili ngawe nje mama uwedwa sekuyisi isikhathi ukuthi ubuyele ekhaya makukuthi nayo ithuba lokuthi usibone sizwele yize ukukhala kondodakazi wakho uthi akasabathola abantwana uthi kuningi kuyenzeka kodwa methu uyabheka kwabamanga kudingeka wena awukumkhululeke kunyaka uqala niuqale kahle nikwazi ukuqala kabusha siyabonga kakhulu kuona wonke umuntu ozoba nosizo sicela shayele le number ela ngezansi eyestetele media lenjwayele ukusithinta kuyona noma uvela usende
usithumele ku-WhatsApp i-voice note sizokwazi ukubuyela kuwena siwusebenzise umkhondo. Mina Sitetelegu-ke sengisho njalo ngithi inkinga yomunye iyinkinga yethu sonke. Asibambaneni silwe ney'nkinga esibhekana nazo noma silwisane ey'nkingeni omunye adlula kuzona ukuze ekugcineni sikwazi ukuba nokuthula. Uma kuwukuthi-ke nawe uyafisa sikulekelele njengoba nodadewethu okwazile ukufika ezoyikhalela, sicela ukuthi wenze njengoba sihlezi sisho, ufone ngithathe Sitetelegu sambe nawe siyobona ukuthi kwenzakala kanjani. Mina-ke nawe asibonaneni ngokuzayo.